Nango lo malume, nango lo malume, isigwadi, isigwadi. Nangu lo malume, nangu lo malume, isigwadi, isigwadi. Nangu lo malume, nangu lo malume, isigwadi, isigwadi. Nangu lo malume, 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 lo malume, lo malume, nangu lo malume, nangu lo malume, isigwadi, isigwadi. Nangu lo malume, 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 isigwadi, isigwadi. Ungathi ngishumile manje, ungayenzi leyo nto woba ye uyayizwa le ngane ithi ngithi. Ngiyoyithatha lento eshuwa abantu. Ye wena. Nyoba ihlaya. Kuthiwa hayi, animbheke lo, akanantombi isimane. Yeah! Osathane bala endaweni. Angibafuni ngabe laba mfana bala endaweni mina. Ngiyabanyanya. Mina ngubheke zakhe mina, ngubheke zakhe Majola mina. Akwazi singashima kanje mina. Akwazi ngashima kanje mina. Le ntombi zala endaweni sibhizi ziyitshena ngami. Angazi zibo zingcono ngani labo qhumpatsha bale endaweni. Oqhumpatsha phela futhi vele izinto lezi. Yazi oqhumpa. Ngizothini? Yabona kodwa kungicasula kakhulu. Qhamuka nalowo kuyisalukwazi kwalapha kaMzobe. Hawu, wemzukulu, wemzukulu. Qhamuka kuyakhohlela la. Ukuqhugela kancane kithi ya salukwazi. Hawu ntombi enjalo. Hawu mzukulu, simbona nini umakoti? Ngithi mina wena gogo. Engaphinde ngayibamba. Engaphinde ngayibamba. Phela hayi intombi endala le. Hayi intombi endala. Ukuthi kahle kahle nami iyangicasula nje lento yami yokushima. Kahle kahle ngizicasukele mina. Ngishimile, ngishimile. Akekho nofuna ukungizwela nje nale ndaweni. Naleso sinedolo esiwuntomzodwa. Hey, yabona ukungaqonywa, ukungaqonywa. Neyintombi esigode waziwa ukuthi hayi. Wonke umuntu lapha. Hayi. Mhlawumbe nginechilo nkosi yami ngeke. Mhlawumbe amanzi amnyama lawa. Nalokho kumfowethu okumuzi ubafu ushange nqoba. Hey. Noma eyodwa nje angizamise noma eyodwa. Ngike ngivume ngithi wemfowethu awungizamise phela la. Noma uzodwa ke noma uzama kule ntombi zakho. Akangithandi lo. Ungenza isiphukuphuku, akangifuni lo muzi. Ungenza upopayi wakho. Kazi upopayi wakhe mina. Awu kusakhona umajoya, ube kusakhona uma besomtshela. Umuzi ngithatha kancane yazi. Kodwa he yazi kodwa ikhona lento. Ikhona lento engake ngezwa ngayo. Bexoxa la emafonini laba. La kuthiwa ngazi bafonelwa kanjani. Uphena lo muzi. Umuzi. Eh ngafuphi lapha. Eh bafo. Ngila mfethu. Hayi ozakala mfethu. Oza gijima mfethu. Hey, kunini lokho kubuka. Kunini ngibheka. Gijima man. Hey mfethu. Hey umuntu udlala ukushima la. Sondela mfethu. Ungixoxele uzawuzamela nga, ungizama izingane noma intombini zakho lapho. Usimadoda. Hayi woza mfethu woza. Ngizakuwena ba. Ngihlala ikuleke nje ngicabanga wena. Ngihlala ikuleke. Hayi Okithi phela wena ubahlona phela wena kodwa Isikhwama samayithe ngesikhwama Simdala kunawe. Uphuma mfowethu. Hawu bafo bengisethe ukuthi itshwe ngala phela uyabona mfethu usibongile lo sanda ukufika le ndaweni. Isitutu ubheka uqobo lwaso. Usibongile. Oh, lo mntwana usibongile. Eh. Eh ngiyamona. Hale, ayayitshena futhi leyangane ayayitshena iyayitshena. Angifuni ingane ziyitshenayo mina. Mina uyangazi noma Bafo ingakho kunje bafo. Ingakho nje bafo ubheda nje. Uthi ufuna umuntu oright kanje. Hayi nawe uyangicasukela nje. Nawe nje uqhamuka vele uqhamuke kahle ke vele. Yini ke? Uqhamuka vele ngicasukele kabi nje wena. Hayi busa ngenzeni wakithi manje. Hayi angikufuni ngabo wena. Hayi bo. Usona kabi na nawe. Hawu ukwenza silima, wenza silima. Hayi bafo, mhlawumbe ukuthi ngoba ngigqoke imbadada uthi ngiyikhumule bafo, sifane sobabili sibe umanyaweni bafo. Vele nami ngiyikhumulile imbadada ngilo yiphansi bafo. Buka usaqhubeka wena kangumampumu wena yabona bafo uney'ntombi ey'gcwele izwe bafo kungicabange nje mina kodwa uma ushela-ke noma Bafo khona into angatshela umshana wami la bafo. Ibafololo date with bafololo. Bafololo date. Sitholele umuntu wakho. Awuthi ngiyibheke bafo la ngayitshela umshana wami leya nto leya. Phela lezi zinto zenu namfowethu. Angasizazi lezi zinto lezi. Usho nje mfowethu uyakhona ukuthola umuntu kulezi zinto zenu. Bafo ngikutshela umshana wami ongitshela lokho ukuthi umshana wami khona Umntana usigila. Usigila. Akuhlakanipile lokho usigila. Ya, phela ngingafundiswa yena lezi zinto. Akulungile bafo xofa nawe ungenzele. Ngiyamdinga bafo umuntu. Mfowethu, kahle ngiyazi wena umuntu ongitholela umuntu. Yenza le nto. Usho nje bafo. Hayi bafo. Awuthi ngitholele bafo. We bafo uyajabula uma ngishime kanje. Ngathi ngikuzama bafo ngicabangela ngisho into enzima kanje. Yenza futhi yenza. Ngiyamdinga lo muntu awuyenze la into zakho. We bafo. Hayi bo ngathi ngiyayithola lento bafo. Hayi bomshana boqinisile. Hala futhi hey bafololo sitholele owakho. Hey bafo. Bafo nami usho ukuthi nami izinto zami zingahamba kahle. We bafo la. Na kuthi kufunakala iy'thombe zakho ezine la. Iy'thombe. Nkosi yami lokho kuyithombe Nkosi ngoba ngingenako uJesu. Iyazenza iy'thombe. Hawu ubala lolu bafo. Ufuna awungenze mfuthu ngiyamdinga lo muntu bafo. Mhlawumbe zibe zine bafo. Okufuneka iy'thombe. Bafo kunjani lokho? Hayi bafo ngeke bafo sageja bafo sageja bafo. Hayi ayishaya shaya. Sageja bafo. Khumula isigqoko bafo yini inkinga yakho wena? Awusho ngani nawe? Uthi bafo shaya ngifuna intombi angidlali. Angidlali ngani. Ngifuna ibona intombi ukuthi inkunzi yombhemi le into yasemakhaya. Into ekwazi ukushaya inyoni. Yabona we bafo. Ngiyayifuna intombi zalapho. Eyi zinhle intombi la emavonini wemfowethu. Wemfowethu ngiyangibona bezi kanje. Injani iyavela? Ziyavela nenhliziyo namakhanda. Ziyabhakuza bafo ahlale phansi bafo sezine lezi ithombe zakho bafo. Awuyithumela uthi utheni? Uyithumela manje. Uthenini bafololo? Sitholele wakho. Sitholele wakho bafo. Akwesibona ukuthi impela iyasebenza lento kuthiwa akuthathi isikhathi singaka babe sebeyakuphendula bafo. Hambisa ngane yakithi. Yebafo, yebafo nami sengizoba nomuntu. Yebafo, phela sesikhali selikwazi salapha kaMzove. Sizowa mfana ushimani ubumakoti. Kufanele bafo, kufanele uyasibona ukuthi unjani bafo. Kufanele isikhali salikwazi. Uyigeza lensizwa kodwa usibheke nje. Awukodwa nje ukulala nje uzolala eceleni kwakho bafo. Lutho. Mfowethu yenza lapho. Ngisenza bafo. Bafona sitholele wakho. Ngiyabuzwa bafo la kuthiwa awuchaza umuntu wakho nje omfunayo bafo. Ukuthi ngifuna umuntu onjani? Yebo bafo. Bafo bhala lapho ukuthi yabona bafo. Ngifuna umntakamana. Iwuphumalanga indoni yamanzi. Ngifuna awu ngifuna ingelosi into ethi mayiqhamuka. Oh Nkulunkulu ngizwa amazulu evuleka. Bafo bhala lapho ngathi awubhali. Hawu. Ngibusakithi sachaza all right bafo amazulu ayavuleka ya. Bhala ukuthi ngifuna into ethi mayiqhamuka amazulu avuleke. Bhala ngize ngiyayifuna intombi Nkosi yami. UMajola uyothokoza ngami la ekhona. Hawu Majola. Hawu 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 hawu. Bafo uma usucabanga ukuthi mina ngiyintombi yakho usuyacamela kumina manje bafo. Lungile, Ngizosuke Nkosi. ngikukhweze ekhanda-ke manje. Hayi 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 xola. Ngizolikhweza ekhaya. Hayi hayi xola. Uzokubhayisa. Xola xola bakithi. Ngicela kuthiwa manje kudlula umbali manje wangibona ugone la kumina uzothini? Hayi singabafowethu bhala lapha ebafololo. Hayi, ngiyabhala sengibhalile bafo sengisendile manje ngeke. Thumeza thumeza. Wabafo. Egcine etheni le ntombi le ebafololo. Hayi bo, mangisakuchazela nje ngikubusela lokho. Into eshiwo la ebafolo kuthiwa ke if bebekuthathile wayithola le ntombi ade uyichaza. Into abazokwenzela yona bazokuthola indawo epholile ba. Epholile. Eplazi yayibona-ke uma ngitholela umntaka ma impela. Ey umfowethu Isophe ngisachaza ba. Bakuthola indawo epholile into ozoyenza ke wena ukufika nalento ede ngikutshela yona into eyikhala kahle. Uphathe nendwangu emhlophe bafo. Hayi, hayi. Impela impela. Akhona amadumbe ujeqe ngugcina khona impela. Ehhe bafo. Akwesilinde bafo ukuthi izothini ke ibafolo lo masibuya isibuya isipendulo bafo. Hey, sengizoba nentombi nami. Muzi. Ungasheshi uhleke bafo kusayeli kakhulu bafo. Hey, makanti kuyenzeka kanti ingaphumeleli. Bafo kuya ngokuthi phela umuntu okade umchaza bafo nokuthi indlela obukeka ngayo ukuthi uyibhungu ngempela nje bade ngithi akufunakala isigqoko bafunakala uwena nje. Ayi kodwa nawe uyasiboleka phela. Ayi ayi. Nawe nje ngiyazi ukuthi noma uzibambe intombi. Ukufisa ukuthi akwangcwanzwa ngabo. Buka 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 buka. Ayi. Bawubikanga nemfuyo ngithanda nje kanje ukuthi intombi ayi ekuyintombi ke mfowethu. Lungile mfowethu asambe Uphile, baba. Asambe. Uphile, baba. Asambe nganyakithi mfowethu. Hey. Kade sihlena le emasimini. Asambe mfowethu. Asengicabanga nokuthi ngithi kushaya amanzi bafo kodwa ke sengiwashaya lapha lo mfula ngasekhaya. Nango lo malume, nango lo malume, isigwadi, isigwadi. Nangu lo malume, nangu lo malume, isigwadi, isigwadi. Nangu lo malume. Uyahlanya mzala. Ngicela umfana. Ima ungabuka futhi ungakangalingazela kuthini. Ngifuna ukuyiposta phela mina into le. Abo ama-followers ami azongilandela ngokutshela. Angazi kodwa ngiyamazi mina lo. Oh Jesu, awuzazi intombi. Hayibo, ayikho intombi. Hayi. Uyahlanya lo mntaka ma uyahlanya. Imali. Oh. Hayi mani, nani phila. Hawu, ngicela wena nje wawu. Hawu mina, wena impela mina. Hayibo. Bangajabula nasekhaya bona ojolo bephelele ogogo. Uzokwenzela nje ukugitiye ufike nalabo ice cream bakho labo bana sidle kube mnandi ekhaya. Ice cream mami. Mina. Hayi, nayi inkomo izozibaleke lapha. Izobaleka. Kodwa hayi yeke inkomo, yeke inkomo. Ngikuwena buka. Buka nje uhle kanjani. Hayi, Hawu. Awuyona nje type yami. Hawu. Unona nobulongo. Hayibo. Hayi ngeke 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 ngoba uthi nje abangani bami sengihamba nento nje. Isigaxa nje. Hawu, hawu, hawu isigaxa. Isigaxa ngempela. Hawu, hawu, hawu. Nisuthi ngisigaxa. Isigaxa. Hayibo, bazi bangathi nje ekhaya ngesigaxa. Apha amagama. Ngasho. Nazi inhliziyo kodwa uphi umuzi? Ngangishilo ngale nhliziyo ngesikhathi engenza iy'thombe lapha. Ngithi umuntu ziyanamathela buka. Hayi bo kunjani kamanje? Sorry, Budayi. Hayi. Right. Hawu ngikahle. Ngifuna wena wena. Cha. Wena. Awuyona type yami. Ngicela yini? Hawu Izwa emandlebeni. Unona nomlongo. Yabona nje. Inkomo ziyabaleka hamba. Akuzona usuku lethu lolu. Akuzona. Ngisho nawe wathi ushintshile ngoba qhamuka lo muntu lo. Hayi, kodwa usifuna ukusela ngomlongo. Hey kodwa wena. Hayi akezwa. Yazi wena kodwa. Longa la, longa la. Ngithe ngiyeza. Boma nje ngiyazi ngijabule namhlanje. Kodwa khona mina nami nto. Ngiyakudanya wena. 2 hours later. Yeah. Nango lo malume, nangu lo malume. Ngiyabonisa bafethu. Kwenzakalani abafethu? Ibona bafethu. Mina ngiyajoksini. Mina ngubheka sakhe. Siyabesho belebelebe ngibesa ngesquad. Bethi ngesquad. Angisisi squad man. Awuna abafina. Nangu lo malume, nangu lo malume. Hayi kwenzakalani emfuleni? Izoliphumela abafu nezingane kwenzakalani? Onomsinjana nje. Awungiqalaza. Yayena nabafana. Hayi bona kule maskito lapha yaphunyuka bafo. Ngesedeleka lengane mfowethu. Ngeke bafo. Hey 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 hey. Hayi bafo ngeke. Awu kodwa siqedile. Hayi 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 bafo ngeke. Awu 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 isini isini. Isijondela bafo. Awu. Qondise bafo ngeke. Awu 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 isini. Awu kodwa awu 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 amashwa. Awu awu nkosi awu awu. Awu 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 nkosi awu awu. Isinqa nkosi. Awu awu awu. Baqedile abafana. Baqedile abafana. Yabo ithablet lemasikilesa office bafo ngeke. Zathi shimane ekhaya. Sondela shimane Yabo sisha. manje. Sondela shimane sisha. Join iqembu lakho bafo ngeke. Nokweshimane bafo ngeke. Ayikho intombi esayokuthanda mfana mfana sondela kodwa. Hey bafo. Hey usangidlulela kamama uyangichaza bafo ngiza nendaba njengoba ngiza la. Bengazi ukuthi usalapha futhi uyoshime ngabo angifiki nanentombi bafo. Hayi hayi yabona angiyifuni ndoda. Uphisa isikha sakho leso sifile la. Hey Nkosi. Jesu. Ngomfowethu, awu ngomfowethu, awu. Awu angisenamfowethu, awu sekuyigaba. Awu antu amagaba. Awu awu. Kukile bafo. Awu Jesu. Unakele bafo. Hey hey hey. Athi ngibona. Yanda nexaba efana. Mfowethu. Awusenasinqa ke manje. Uzosho nje bafo. Hayi akusakho. Baqedile abafana. Awu baqedile. Awu. Into engizoyithanda. Zathi shimane. Hey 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 mhlaba ononi. Weba. Ah khuluma nami. Kunjani? Ayo bafo. Ngiza nendaba bafo. Izinkinga ngathi ziyanda la. Ziyanda kamatshoni inkinga bafo. Eh khuluma nami ithini manje ke? Hey. Ngidlulela kamama uyangichaza, yabo kamama uyangichaza la. Ngiyamazi la ngimfuni mama yami. Eh, ngidlula khona impela. Uthe eseyoglosa la ngala ngasedolophini ba impela. Lalela. Wahlangana noMasigubhu phela. Umasigubhu. Eh, uyamkhumbula imbedle embedle le phela. Ibhamuza Le khona ama 2 seats. We. Lengakhokhela abantu abathathu sibabili. Uyayikhumbula la? Usidudla nyama umasidudla. Eh. Hayi impela impela uthi uhlangane naye edolobheni. Hayi. Uthi impela usigubhu phela unenkinga usigubhu. Hayi. Uthini? Uyakhumbula isigubhu phela manje impela iminyaka phela ngithi impela icela la emashumi 12. Impela impela. Kodwa kuthiwa hayi usabhubhisa phela usigubhu. Iwenzani usigubhu? Impela kuthiwa umbhede ushiya umanzi hleze kunekwa amakhethile njalo kunekwa amashidi zonke iy'nsuku. Impela kuthiwa imibhede yabona. Bathi bafo lolo bafo. Bafo vula bafo. Angifuni isinoko vula ithini bafo lolo. Hey Jesu. Hey Ibafo bithi congratulation bafo. bangenza isilima. Bathi congratulation Funda bangenza isilima. uwinile i-date nesimutuza sakho. Bathi ke bafo impela kuthiwa ngathi ikusasa lento ngo-10 bafo kodwa hayi angiboni bafo ke izokulungela lento. Jolo jolo. Bafo angiboni izokulungela lento. Bathi mina wena la. Bafo ayikezi kulungele lento. Yabona into omunye umuntu ovezwe la. Kuthi bamchazela ukuthi ngathi Slay Kings bafo. Bambe lapho. Angifuni umona. Mfowethu ususebenzile wangigcwalisela lezi zinto lezi okwathi ukugiya. Mfowethu iSlay Queens mfowethu. Bafo lento le izovela kumabona kude lento le. Ungenza isiphukuphuku Muzi. Umabona ukuthi into zami mfethu. Mfethu ukubona noma iy'nkomo sezingibukile sengiyiluza. Wejamlude ngimbone ngibuka ujamlude. Ngizwa nje. Ngikhuluma ngento ey'serious la, ukhuluma ngojamluju wena. Ngibona ukuthi le muntu ngeke aze abakufanele bafo. Hayi, angifuni. Ngoba nje ngicabanga ngokuphelezela bafo, ngibona ukuthi bavele bathathe mina bafo. Hayi, hayi, uzosala wena la. Unesenaso isinqa sakho esifile. Mina ungilindele intombi yomlungu lapho uVeronica. Wejolo uthi wawazi udlala ungayeza mfowethu eyami le ntombi. Usho nje bafo. Lo malume, lo malume, lo malume, lo malume. Isikwate, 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 isikwate. Nango lo malume, nango lo malume. Isikwate, isikwate. Nangu lo malume, nangu lo malume. Thathe nangumfana-ke manje, ngithe Stay Queens manje, nibuye naye nize naye ekhaya manje. Samthatha lo mfana. Woza naye Stay Queens. Impela usidalela lona. Buya naye impela. Mfowethu, woza samsogqumba la. Samsogqumba la. Bona ngamshintshe nje bafo lo. Oh. Intombi yomlungu, intombi enhle. Thoba funa lokubheka mina ngeke. Oh, bathengi lendlela Usidalela bafo. Ingilindile intombi. Usidalela bafo. Ingilindile intombi yomlungu lapha emazweni. Yofethu. Yofethu. Yimina lokuthuna into intombi yomlungu. Siyakhala bafo. Eh bafo. Eh wawusebenzile kodwa wabhalela kulezi zinto zakho. Eh asiqedile manje. Late bafo, silalele bafo ngeke. Hambeni bafo ngeke kulate manje hamba bafo. Ungilindile. Ngithi kukuchela kancane bafo. Ungilindile Impela, umfazi. Siyahamba manje. Uyangikhala manje. Ehhe impela vusa inhlanhla la. Engafanele le mkhuba yakho-ke. Ubona ke manje umfana ubheke sakhe manje. Impela ngihamba naye manje. Ngithe naye kule games lena. Stay Queens. Impela nilethu sindalela wakhe umfana manje. Hamba naye ke manje. Hamba naye abantu abadala ke manje. Hamba naye bafolo manje. Siyaphatha manje. Siyahamba manje. Isikhathi ke manje. Siyangena ke bangena abantu abadala manje impela. Bathini Sasambeni ba. Sasambeni. Bathi wami Siyahamba ke manje. Sondelani nina bojolo. Hawu sekhona umfana wenu ubheke zakhe. Ubheke zakhe. Yey. Hayi ngizoyiphelela naye imbali. Ubhekisini manje. Hawu Siyahamba manje bafo. Yabona manje bafo. Sengibhekile zami. Njengoba ngangiqanjwe ukuthi ubheke zakhe. Ngizibhekile ke zami. Awu kusasa la. Hey, ungakamjulule. Nangu lo malume, nangu lo malume, nangu lo malume, nangu lo malume. Isikwate, isikwate. Nangu lo malume. Yini manje futhi? Hayi yiyo le board la N2 impela. Bathi khona kuthiwa asokuhle kulona le board bafo. Kodwa kungathi ubushimane bami kuyangimemezisa ngifuni lo. Bafo musu kumemeza bafo. Hayi, hayi, angangifuni. Ungamemezi bafo. Impela ungabi nomuntu wesifazane bafo kuyakubulala bafo. Kazi makhothami. Ah lo muntu. Thatha nabantu. Hey, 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 yeah, yeah, yeah. Lothando. Phambili bafo, phambili. Konakele kakhulu bafo, konakele. Hey we bafo. Hey, uyayibona kodwa leli qhamuka lapho bafo. Ukhole kodwa bafo le bafo, bafo limnyama, lelibona kodwa. Sinekanile ma. Usineka. Usineka. Hey, kanti bayigwala. Hayi bese kudala. Bayigwala manje. Hayi Musa baba. Hayi Musa. Hey bafo, ngifuna ukubona. Yawu mfowethu. Bafo yabo yabo into ngisho bafo. Hey kuyaphila kule ndawo. mfowethu. Akufana ngale ngasekhaya, ukubulala amaphilisi. Abantu abangaka. Umnumzane lo uyasutha umnumzane wala. Oh. Akubona abantu abadlula wabona ePhalamende bafo. Oh, wemadoda. Uyayibona imoto zakhona. Ngiyabona ukuthi iy'moto. Kumnandi la. Bafo asingene sishaye iqatha bafo. Hayi bafo ngake ngilenze igate. Hayi oh igate bafo, igate bafo. Engahala bafo kodwa manje negate bafo. Hayi asasambeni bafo sasa. Asimenda, asimenda. Hayi wena Musa. Uyakhophela. Hayi futhi kufanele Ngiyakhiya bafo, ngiyakhiya. Emusa. Ya, ya. Hayi ngiyabona ke lento yakho. Siyaphi kanti mfethu? Siye phambili nje. Wena uyasidukisa wena. Wena kwakufanele usale emakhaya ngeke mfethu. Ngeke ufike le Thekwini uhamba wedwa. Ngiyakhiya, ngiyakhiya. Musa sithini lesitho sakho zabelungu? Ah, sokwenza. Sokhohliwe, hey. Hayi umuntu madoda. Follow Maps welcome. To Doomside, continue straight. And your date should be on the left. Thank you for using Follow Dating app. Good luck and goodbye. Yini manje? Uyakhumbula lento esidlule lapha bafo. Hayi bafo. Ngilindile i-games. I-games ngilindile mfana wami. Asihambe. Asihambe. Uyakhuleka bafo. Kanti umugadi lo bhe ngimlindile bakithi bethi azofika ngo-10. Hey bafo ngeke bafo. Nangu baba sase sibuza kuyena ngoba mina awungisamthembi bafo. Sesiyabuza futhi manje. Ah bafo, ngifuna ukuthemba bafo. Ziyasebenza lezi zabelungu. Sisebenzile zakuthatha zakufaka la. Sengifuna sibuze bafo. Sawubona baba. Yo baba. Kanjani kodwa? Ngicela ukubuza la asikho eThekwini la endaweni ethi semanzi mtoti. Hayi ngeke, hayi angisaboni kahle. Ushawo 3 phela manje, shuthi mina ngifane ngihlale mina ngilinde, shuthi usazonginikeza inkinga phela lo muntu. Kodwa ngithembe shuthi kuze umuntu right. Yo, oh my God, can't wait to see him. Musa ngasakwazi la. Hayi bafo ngathi ngeke. Ngathi sesikhona bafo. Eh? Nalo ubambo lolu impela ngathi sikulona. Umbambo le. Bambo, bambo. Ukuthi ngathi khona. Ikhona bafo ngeke. Kuthiwa singena nangu ubambo lolu impela. Ngathi sikhona bafo. Sangena bafo. Usho ukuthi sikhona? Sangena bafo. Mangenza isilima. Usho ukuthi sakhona lo muntu. Ikhona la. Ngabuke ikhona. Ikhona la bafo. Izosho into abelungu bafo ngathi ikhomba khona la. Athi asiluwe kancane impela. Asiluwe kancane emva kwa 2 seconds. Sona sesikhona impela khona. Bangena ba. Bathi wesiqhizu bethu. Ngathi iyanuka lapho yonke le. Bese ngabuya ngidukisa. Hayi sesifikile lapha. Ngathi manje la. Siyafika bafo. Hayi, ngathi iyakhala lento bafo. Into yakho. Ha, iyakhala bafo ngathi ngempela sesikhona la njengoba iyashisa bafo. Hey, ukuba le iyashisa bafo. Mfethu, ikuphi mfethu? Hayibo iyathula bafo, iyathula manje. Yathula. Hayibo. Hayi yathula futhi. Hayi, ngathi khona bafo la. Ngathi inhliziyo ngathi ibhakuza la. Ngena nje. Hayi, hayi, ukuzwa lento ekuthiwa fihle ibhandi ngathi iyashisa, kuyashisa ngala. Ilebe likhalile. Iyashisa ngala. Iyashisa bafo. Ngabe khona nje. Khona bafo. Sesikhuleka bafo, sikhulekile bafo. Oh. Oh, ikhona. Yes, khona bafo la, khona bafo. Kahle Yebo, Cinderella. Hey, Stay Queens. Stay Queens. Siyakhuleka baba. Hayibo, obanike laba sebenza ngodlila. Hawu, sesikhona makoti mina bo. Sikhuleka ekhaya. Hawu, base, hawu, bathi uyicinderella. Hawu, hawu, Cinderella kanti. Hawu, Sikhulekile ekhaya. hawu, mama. Sine bothu lo. Bafo, bafo, uyakhumbula ngesikhathi ngibhala ucofa lapha emfuleni into zabelungu mfethu kunjani mekunje angisiyo uCinderella lo. Hawu ntombi yomlungu, hawu gege logege ntombi. Hawu, Sine bo, sine bothu lo. Usakhumbula, uyakhumbula uba. Kangako wani? Uyena. Can come in guys. Hayibo, You can come in. Bafo, uzothini? Ngiyamusa. Uzasikhambisa bafo. Uzasikhambisa bafo. Wait, wait, wait. Ngenani, come in. Oh! Hey, ungasho ngani? Hey, Kanti usho ngani? Ngenani. Oh, hayi. Yimina wonke lo. Sesinobi. Queen la ningenzi kanjalo. Yo ngeke mina angikwazi ukumelana nale nto. Uziphathe kahle mfowethu. Angithandi ukuthi Umsindo, stop making noise please. Hayi, ngezwakala nkosikazi. Bafuna uba ngumsindo. Unkosikazi wami akayithandi leyo. Stop making noise guys. Why you keep making noise? Hayi. Sezwa nkosikazi. Kodwa ngikhethile. Khetheni bafololo. Yo bafo. Uyebo ukuthi umsebenzi bafololo. Bafololo. Khetheni bafololo. Bafololo zitholile wakho. Nabe seniphoseka njena. Aninayo indlela e-right yokungena emzini womuntu. Hayi nkosikazi. Hlala phansi. Ngeke, please sit down. Akwenziwa kanjena guys. Sit down, sit down, sit down bafo. No, ngithena hlalani kusofa. Oh, uthi Sit down, nina senibuthi fani hlale phansi. Oh, phela uzoletha umkhwenyana phela azokhokha imali phela. Uhlale phansi Umkhwenyana? Ehe. Ngihlale la eduze kwami. Ehe, hlala eduze kwakho bafo khona uzokwazi ukuyidlala kahle yonke le. Mana khona into engayi-understand. Akuyena ubhuti le ngike ngambona before. Ngiyindlela lo. Hayi ngeke, akwazi. Hayi akwazi. Uyangabala? Lo kade umbona ey'thombe nje. Naku, mama wena nami uyena bafake. Wait. Hayi akwazi ukuthi ngaba wena. Lo bhuti engimbonile ethombeni ngambuka ngamchuza ngamthanda. Uyempela lo, impela. No, akwazi. Insizwa nsini. No, dear, it can't be. Sengiyafanisa nje ngama-dread ukuthi ngathi ngaba uyena ke into kade ngimlindele lo. Hayi uyempela lo. Suse emakhaya impela suka isuswa yona bafololo. Anidukanga mhlawumbe? Lo awubhalelanga bafololo sitholele wakho. Ngiyibhalelile. Uyena bafololo. No, akwazi ngeke. Ngeke uze kukwazi. Into yokuqala niyamemeza niqhamuka le ezansi la kule ndawo kwenziwa kanjalo. Hey, ngeke phela. Ngizofuna imali, ngilethe umkhwenyana. Imali. Ehe. Imali. Ngizona boy phela lo insizwa nsini. Iqhamuka kunene futhi ngathi ninuka nentuthu nje. Insizwa nsini. Hayi yabona kahle khona. Angithandi. Mana kwenzakalani la? Uyena lo muntu osuza kumina lo? Oh my God. Ngeke, never. Mama, iswidi labelungu lela. Iswidi labelungu kubani kumina? Uyangibona kahle ukuthi kubani? Lalela mama. Yabona ujolo. Ujolo. Ujolo emakhaya. Ubhuti wakho lo mbanani? Lo muzi. Ngizokhuluma kahle. Ngiyacabanga ukuthi ngidide ngizokhuluma ukuthini? Ngizokhulumela phela insizwa nsini ngasekhaya uyaziwa nje mekushimane sendawo nje. Umuntu ongena lutho. Bathi umtshele mfowethu. No, I'm sorry but yazi niyangididisa. Ngasuke ngabona le part from here upward. Angangazange angeke ngize ngikuthuse. Oh, I'm sorry. I can't take this. UCinderella baba yazi nemdidisayo. Hayi iswidi lami ungakhathazeki. No, guys. Ingoba wawungishayela lezayithombe emfuleni. Ingoba wawuthatha lezayithombe emfuleni. Ingoba wawusemfuleni. Wait. Let me call my friend. No. Hayi ngeke phela ngeke ukwazi ukufuna abangani bakho phela. Ufuna ukukhokha imali. Imali phela. Ngizotshela wena la ekhaya. Wena phela uba mina ngikhiphe imali uzofundisa phela uzofundisa umfowethu manje izinto engaza. Oh my God. Uzofundisa phela umfowethu into engazazi. Ngeke. Never. Please don't come close. Hawu. Oh my goodness, no. Nkosikazi. Never namagqabuza apha kwahle kanjani. Alibe nethikihlo nje. Hawu kodwa. Bafu ngaceba la. Ngaceba bafu ngeke. Funa Ima uthi usayofoda ngicabanga ukuthi wenza into zamapizza. Please bambi phone yo. Stress. Ngeke baba, ngeke baba. Ngeke umkakho la phela. Ikwakho phela manje la. Ya mngani unjani? Angisakujahile kanje mngani luze ukubamba ifoni angicikekile kanjena. Nina ningifaka kule bafololo lenu. Yo, mina ngilindele umuntu oright nizongilethela nje izinto njengazazi zingena la ekhaya zibanga umsindo. Yo guys, ningithatha kanjani kanti nina? Wena ngempela manje unkosikazi wami. Ey, awuze ngisamqalaze. Umqalaze baba, sasephetha namakhekhe le juice yakho. Ayimqalaze mfowethu. Awusheshe baba. Yo, hayi ngeke ngicela nize ngifuna ukuthi ningibonise nami lento because angikwazi ukuyihandlisha ngingedwa. Angeke ngize ngikwazi. Nina nizobona ukuthi nenze njani. Nisithathaphi isibindi sokuthi niwazi umuzi wale khaya ukuthi unesithunzi kangaka nizongilethela lolu vucu leli ningilethele lona. Hello. Hawu madoda, mhlawumbe usakwenza inkinga. Hawu, anqabule leti. Hey, nkosikazi. Hawu, kanti uphi lo nkosikazi? We, nkosikazi. Kanti uphi futhi manje lo mfana? Hawu, Sindela. Sindelela. Hawu, uphi bafo? Uvula ngaka. Hey, hey, uvula ngaka. Yo hayi nana nginyanyisa shame. Kwami wazilunguzela ungabangeli umsinduzo uze yini le mfowethu kaze ngayisikhwili ngimncane. Ngicela ngiphumele. Hawu nkosikazi. Ngicela niphumele. Hawu. Ngicela niphumele. Angizange Hawu ntokazi, hello, bye bye. Angiqonda ukuthi sawubona. Hawu, awamuhle mama. Umuhle yo, buka babu lezinto. Hawu, hawu ngangixwayi. Buka nami. Na. Eh? Liyafana bafo, buka imiyeke. Yo, yo. Ntombi, ayi wami. Uthini ke futhi? Oh, siqhamuka la ngaphakathi. Siqhamuka la. Kodwa ngoba senihlangene phela besifuna wena ngoba sisiyahlangabeza wena kodwa ngoba senihlangene. No, ningazela mina senifuna mina. Awu. Sho ukuthi ngike kwaba nesibonakaliso sogogo ngikuphuphile uyi-slay queen. Uphuphiwe. Ngikwazele ephupheni. Ah wena, you. Awu mama. Angazi usiqonda ukuthini kodwa wamuhle. Awu bafo, awu. Uthathe bafo owakho lo muntu. Awu, ngicela ukuhamba nawe nami. Awu muhle. Hey bafo. Kathi njani? Bafo, I feel like must go bafo. Eh? Oh la. Yeah, just go the side and go down there. Oh. Bafo ayike sase yabo lo muntu uthi ananhliziyo kanjani? Bonke abantu balanga ananhliziyo. I feel like must go bafo. Nigeza futhi. Gaze. Yes, hygiene is very, very important. Nginenkomo lemakhaya. Okay. Ewu. Kanjani esilungwini? Bafo angiyazi mina lento. Ngathi usuka kulumbi bafo lo. Gaze nawe yazi. Uphuma kwaNgqumba. Uphuma kwaNgqumba mfowethu. Uphuma kwaNgqumba mfowethu. Wangakizwa phela wena. Amajongo. Uyijongo. Wangakithi wena. Wangakubheka wena. Wangakithi wena ke. Akufanele ungakuyena wangakithi. Hayi akusiyena wangakithi. Usangibona indlela yokugqoka bafo. Uyayibona lo muntu ugqokeni bafo. Hayi bafo. Uthatha isitayela sangasekhaya usetha ngala. Kodwa ngathi ujabuludike lo la isitayela fana kuyena ujabuludike lo. Uyena phela ujabuludike ngibona ngenqondo. Lalela. Angizange mina la eThekwini ukuthi ngizohambe ngikorobelwe mina. Hayibo. Eh? We ukhuluma kwanqumba simshiya. Hayi hayi hayi. Ngoba yena labafana kwembathathe ngazuthi Jesus la. Hambani. Hayi asambe bafo. Hambe nqumba. Hambe nqumba. Hayi hayi nani hambani lokugeza. We Lokugezwa la. Ngiphex. Ngizobona manje. Sile lezi zinto emakhaya. Ufakeleni iphex. We bafo. Uyibonile iphex. Uphuma kuyona kuwini. Ungakhathazeki bafo, sizomthola bafo lokhu. Kodwa bakhohlakele. Kodwa oyedwa ngasekhaya mfethu owakhe indawo ekanje. Ekhangile bafo. Bagwenye. We bafo, zigibelana futhi nalezindlu. Thaphuthaku. Yabo ngisho ngasekhaya. Ngiyakuzwa wabona amateksi emi kanje. Ngeke Ilapho sasuka ngonyawo le siza eThekwini bafo. Hey. We bafo ibhizi le ndawo. Ayikhonakele bafo. We bafo. Hey khona nabantu abasibukayo. Hey. Omuzi labo. Hey kodwa somthola bafo. Ukhona umuzi la. Uma kasigubhu. Usho nje. Ngeke ngathi wena usuthanda ubumnandi bala. Angisakuthembi. We bafo kumnandi la. Angisakuthembi. Angisakuthembi. Ngifuna ngibuze noma uba umuntu wala ngoba manje wena angisakuthembi. Awuyazi ngiyasazi indawo. Lokhu uyakwazi workshop uyakwazi workshop ukuthi ukukhombisa amantombazane la. Ukuthi workshop hani uma kugcina kungapho angisaboni kahle phela ngafika nami ebusuku la edolobheni. Awubuka nje unjani? Kodwa uthi lokhu ukuthi awubafo. Hamba kanjani? Bakha njani baba? Sho hey ngathi umuntu wakhona futhi ngale ngasekhaya emathulini ke wena. Ah ngwakhona impela. Ungathi wena ngathi. Yebo efowethu. Azingeke ubapha ngimthembi ubafo. Ubafo la bezo mina bengikhuza nendlela kodwa ngifuna emakethe bafo la. Emakethe. Mula ke ikephi emakethe? Hey, duke kakhulu bakha. Sesidukile. Hey, philiphi lele elihlaza lapha. Olele olele. Nophikane lo la. Sojika ngomgaqo nje street. Khona impela. Kwelika banana isigodi. Hey, kuyashibili. Yabona kubhizi la. Ithi kunje mfethu. Yeah boys, ngisho namapilisi agibelene khona. Agibelene impela, kunjena lena. Hey. Oh, ibizwa ngamapilisi lento. Hey. Impela bakhaya. Kodwa hey bakhaya ningadidekile mdidwe izinto zetheki lezi. Oh. Semakethe nje nizoqonda nishune lena. Yayibona le moto le. Oh le mnyama. Uzobe seniyafika ngasemakethe. Hawu siyabonga sasa. Siyabonga nkunzi yembhema. Kodwa bafo ngikukhathalele ngathi emakethe ukuthi kuzakusafika sekufikile. Ayikho lento yakho. Hayi kulungile nkunzi yembhema sibonge bafo. Okay. Beduka mfethu ngobuza phambili samthembi. Hayi namaphoyisa aseduze kuhlezi kuphithizela khona. Wakithi wena. Hawu wena. Ya bafo. Ya. Awusho bafo ngeke manje ngisaboni kahle noma ngazi noma ngididikayo. Mesho liphi flat? Mesho leliya noma mesho leli flat. Hayi noma wabafaka into engibukayo mina la. Ngathi ubesibukisa la muntu kodwa. Omkholo nawe. Ngikhona la kwakho. Kodwa uthe uyakwazi la. Muzi balo asibuze kule nkabi ehleli la ukuba. Asibuze kuyona le nkabi. Hayi asibuze. Awu sewona. Hey kunjani? Hey kunjani? Engajibunda semathulini. Ngibone ikude. Ngisho iphunga lendlini. Uzosalela ngoba uma kafu. Ngeke sizele lapha. Asibuze kuyona le nkabi. Hawu. Hayi yesho nkunzi yombhemu ungalwi. Hayi kuleka baba. Asila. Uyakwazi mfethu emakethe mula uthi ikephi emakethe? Sitshezwa ngemali uyakwazi lokho. Hayi bafo, ungadinwe bafo. Kuzona mfowethu kunomfowethu ongathi usidukisile esike sabuza kuyena. Manje qabekithi usifuna make sifuna umakasigubhu. Uyamazi usigubhu? Engaze noma kwasigubhu-ke isikhathi sesihambile kade ngilindile lana. Engaze nencwadi uyitholile yini? Yakathi uyangimemeza wena. Engathi kuze semathulini. Engathi yasemathulini phela. Wona ngathi wasemathulini. Uyaphuma. Hayi hayi imayi bencobe hayi bencokola mfowethu. Esifuna makasigubhu. Nahlulwa yini ukumthola? Wantombi sifikile la. Imali yo. Uma ngabe lo muntu ukuthi ngiyena phela nangamthola. Why nifika njengembuzi ke phela niphole ngayo? Hayi bo! Basemakhaya thina. Wabhala incwadi. Kodwa kuyami ngithini mina indaba yenu? Wabhala incwadi. Okay, mina ngikhulumile naye ula kusho ukuthi mina ngidlule nje ngoba benicabangela. Vele phela thina wathi usemakethe thina. Yini uthela usemkhoshela ukho umkhosha la eThekwini. Eyi kodwa nawe ukhona bo. Eyi ngibuza yena-ke. Kodwa yena wayethe uthi kunawe. Hayi ubambe la. EThekwini. Phela Ibingwana nje. Iceland. Lento enikhuluma ngayo nje angiyazi. Umasigubhu yini? Uyabona ngile minyaka eliyishumi into endala kabi leyo futhi nje le into ebezishumi ufuna ngazi kuyinto ebezofayi. Manje usho ukuthi ngihambise noma ngiyeke. Hayi mina ngiyanyanya. Hey wasibalekisa Lalelani, asikwazi ngiyanyise kuyizonsiza. Konje wena ngophansi uyena ngibukanisa nabantu abememeza leze yonke into le. Asikho emkhosheni, iseThekwini. Hayi wawusukhuluma. Yeba. Lisho ukuthi leli paki ngicela nibukusise leli paki. Ima weba ima weba. Yini manje? Khona la kube kungasamakhundwana. Okay, mina uyangazela kabi akakhulumi mbani uyabakhetha abantu ubone ukuthi mina ngokwamphila yini ukuthi wadlala ngani asambe. Oh hayi awusho ngani? Ngisho ukuthini? Usho ukuthi ngiyasenzela ukuthi Angeke, kuyinkinga lo mfana umgadi. Uyawazi uthayela. Nangulele la. Uyawazi uthayela. Uyawazi uthayela. Ngiyabazi phela eThekwini nje. Ngiyazela ngimhambise kahle. Asambe. Hayi baba, asenzanga lutho. Uhlekisa ngaleni kodwa ngiphumele emakhaya basheshe ukuthi uyathini. Uyayibona ingozi. Hayi baba. Asizozwa ngawe wena. Hey, wasiza baba. Hey, iyasibalekisa le mpahla le. Nabanani ebenjani? Hey, ubafo kodwa uyabaleka kubafo. Hey bafo Hey, wasiza. Hey, uyawazi uthayela wena. hey wena. Ubone kahle. Hayibo, ukhuluma ngayila. Uma ukwazi ukuphumela uphumele emuva. Ngicela uphumele emuva. Besasilandele umqabi. Weba, ya ukuthi wayithanda idudu. Uyayibona into engithanda ukuyenza la. Yeyibona bafo. Ubonile umenze njani bafo? Uthi khithana bafo. Ubona mina ukanjani? Ubona sishayele ikheli sakhe. Hey, bayisilima. Intombi. Wemaskop. Hello. Ukuphe nepaki lonke-ke ngoba phela manje asikuboni ngihamba nalabo famduliya bakho. Ngilana Albert Park. Tshela mina-ke Awu. babili labo bhuti. Awu. Uyena muphi baba wengane yakho? Ya, Babili. Kunomunye nje wenza impithi nje eyiphuphele nje. Mase kwakhona lona omunye usigaqana nje unene lefishane. Uyena muphi ubaba wengane yakho la? Hawu oh hi I'm so disappointed. Uyena impela baba okuyisiquqa nje ongathi akusile nasekhanda. Kunini ngikulindile futhi. Oh my goodness. Wawuboneni laphayana? Like duh. Bengaka abafana. We oh, ngangisasemakhaya oh ngidlala ukuba umkhaya nami. Hayi ngeke oh. Okay ukuphi kungile ngisheshe ngiphumule ave sebengibonisile nabantu eThekwini. Ngilana oh uyangibona kodwa. Ngiphakamisa isandla cela ukubheke bantu. Ngize nje nehlola yakho. Vela ma. Ngingalana oh ngiyakubona. Ngiyibone lento. Ngifuna ukuyibonela mina mathupha lento. Asambeli-ke la ngiyamazi. Awu, uyingampela lo. Yeah, uyinda. Ebafo. Imwena muphi ngibona ingane nje. Ichazelile nje ulindeleni wena. Ayibo. Ima wentombi ayi ngoba In 10 years ulindele ukuthi ngabe usanga ngaseqaleni kanjani? Hayi, ngimlinde ngabe manje usephele sethe. Ima Uyamondla yini? Uzothi enziwa yini? Phela wathi ungitshela ukuthi uyasebenza. We, hayi ke nawulalela Uyasebenza. Uyasebenza uyena esebenza noma iTheku lesebenza yena. Ngathi kade setshenzwa iTheku impela imuncu. Okungenzeka nalokho. Uncekile. Kodwa nje uyalapha. Abahlala necrash engaka manje. Ima uphuma kasigubhu kule ingane lezi. Ulobe phamisa isandla nje. Uphi? Nangu Usigubhu. Awuphakamisa isandla makasigubhu. Senimemeza senifikile senihlulwa ukuphila. Hayibo. Hayi ngoba ingane nje lezi. We, hayi. Nkosi yami. Hayi ngeke. Wentombi awufuni ukusinqumisa ngale ngane. Wentombi. Phela mina ngimazi impela. Ufuna umakasigubhu, umakasigubhu. Hayibo, uyena muphi kusigubhu ke la? Wena ngempela lo. Hayi ngeke. Bafo. Ewe bafo. Asisixose nje. Uthi kusawuyena ngempela. Ewu. Ungathi uyena bafo. Uyalizwa kodwa iphimbo uyena bafo. Uyimpela. Ey ayibikibiki ngoba manje hey Ukuthi wayengingaka. Ukuthi uyena kodwa ukuthi hey ma wena ufuna ukugcwala yonke lesisi. Uthi uyadayeka. Kodwa ngoba phela sengiphoxekile bafo. Ngeke ngisakwazi ukuphinda nalo muntu emumva. Angivele ngize nje umuntu engimzele la angikhombise nje. Awusho ngoba phela ngaba ngiphumile kuwe. Hawu lo mhlambi lo owuphethe la. Uyena mfana wami usigubhu la. Hayi We Jesu. Wesigubhu. Hayibo. Kanjani uyisokwa lento le? Lo yazi lento yenzeka ngale kaBabkhawule lento uBabkhawule impela wayamukela. Zezi inkomo ziyi-12 bamnika ngebhansela. Ngamjabulela. Kodwa hayi mina ngeke. Ngiyabhekana nalento baba. Bafo makasigubhu wenzeni ingane? Wayithatha kahle lengane ina 2 years. Hayibo. We Masigubhu. Ngicela ufune ubaba walento. Mina ngeke kube ubaba lomfana lo. Uyazi lento le kungcono uma uyibukela kude komakhelwane. Bese ngiyibukela eduze ngebavume kajolo lento le. Ibe khona. Nizinike nina ingane zami nami niusigubhu. We Jesu nabangani bakhe baye. Hayibo, nina ingane nizama ukukwenzani? Hayibo. Hayibo, hayibo. Lungile ngane zami, ngicela nibuyeleni eceleni. Unyoko. Ngeke mina bafo. Mina ngiyahamba bafo. Lungile ngane zami. Mina ake nginidedele, ake nginidedele bafo. Ngeke ngimele nje bafo. Usuka le emakhaya uza la eThekwini uzongitshela lokho ngitshela kona. Mina mengithi mina ngifuna ukuthatha umndeni wami. Phela mase ngibudgetile. Mina mase ngibudgetile ukuthi mina ngizothatha i-seat i-back seat yonke. Phela ngazi wena uthatha 2 seats angithi. Mase kuzoba i-seat yami kube i-seat yasigubhu. Manje wena masunje. Anganeli ngiphethe kahle iThekwini. Hayi kona limphethe kahle kodwa uqinisile hayi. Uyamfuna uyamfuna baba. Hayi ngangisho ngiyamfuna sengisho kodwa ukuthi ukumphatha kahle nje. Cha uyamfuna yini? Hayi usukumazi kodwa. Hayi mina ngeke ngihambe nalento. Hayi bafaya akagoduki hayi. Hayi ngithi ngiyamthatha ngifuna umfaka engomeni. Ungafaka engomeni kanjani le? Ewujamula ujuka uyena. Ulunge nebhola lamagezi. Baba akagoduki. Awusale nalento yakho le. Ukudile nayo uyibuyisele esimweni. Mhlambe ke emva kwalokho ongithinta ubusuyangithinta mina bafo ngiyahamba. Manje ngisukele emakhaya lo. Ukuphila. Angitshelanga ukuthi ngizele into enje. So ungitshelile ngoba ngabe ngizanga la. Manje mina ngizothini? Ubona ukuthi umkhulisile ngithi wangaka. Uzomthengela ibhola lamagesi. Iyona nto kufanele ayenzeke. Awukhulume nami, ngiyahamba mina baba. Bafo. Ngiyahamba mina bafo. Ngeke ngiyimele le nto. Usho ukuthi ungishiya noma kasigubhu. Mina bafo ngeke. Baba kasigubhu sewodeka. Bafo hayi, bafo ungahambi. Hayi ngeke hambe. Bafo hawu kodwa bafo ungishiya eThekwini bafo. Bafo ngizoba yini eThekwini ungishiya? Bafo ungahambi. Miyekele. Hey, makasigubhu sohamba kahle kanjena. Hey mphathi siza ngomunye ushuni manje. Hayi awuze nje bafololo. Bafololo. Bafololo.